Abalandeli nabathandi ba Dr. Mkhulu Mngomezulu siyabingelela. Namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi ngabe ukuzalwa kwembethe kuyishwa yini. Ngikhuluma ngalesi sihloko ngoba ngibuka imibuzo eminingi engibuzwa yona ngabantu. Abanye bayafona, abanye bayafika nalapha esigodlweni bezobuza umkhulu. Ngabe ukuzalwa kwembethe kuyinto enhle. Uthi mawumbuza umuntu uthi awumntanami usho ngani? Uthi ngibuka inkinga engihamba nazo. Kodwa kuthiwa ngimuntu wenhlahla. Leyo nhlahla kanti isebenzela kanjani? Isebenzela kanjani? Abantu abami masikhuluma ngomuntu ozalwa, sikhuluma ngokuzalwa kwembethe kuyinhlahla enkulu. Kuyisabelo esijulile osiphiwa abantu abadala ngentando kaMveli Nqangi. Kepha lesi sabelo ukuze sichume, ukuze sikhanye, kunamasiko nemikhuba efanele igcinwe. Uma ngikhuluma ngesiko, iliphi isiko? Kumele kuqikelelwe ukuba lo mntwana onguwe ozalwe nalengubo amasiko akhe onke okufika kwakhe emhlabeni agcinwe ngendlela yini. Omunye uzobuza uthini mkhulu? Ngikusho ukuthi ngoba uma engagcinwanga ngendlela sekufuna ufuna umlando wokuzaleka kwakho ukuze uzoqonda ukuthi mawe uzalwe wembethe uzolungisa phi, ulungise kuphi, ulungisa ini. Ngoba ubungozi obuningi abanye ke kuthola bazalwa bembethe bebhulelwe athi ngihambile ngawubhula mhlambe ngiye kwaMngomezulu ngahlola kwathiwa ngizalwe wembethe asuka umuntu alungise into angayaziyo kube eminyama kakhulu. Kanti ukube uhambe wofuna umlando wakhe ukuba uzalwe kanjani. Ukwazi lokhu ukuthi uma ungumlanjwane ithongo eliphaya inhlahla lifune kungaba idlozi lakini kodwa isikhathi esiningi lelo dlozi lelo lilandela elasekhako mama. Idlozi eselihamba phambili kuwe kuba elasekhako mama. Ngakho bakuze kube khona into oyenzayo kini funa uqale yonke into kulungisa izinto ngokwasekhako mama. Iziphi lezo zinto engikhuluma ngazo uma ngumlanjwane? Asikhumbule phela umuntu uma emithisile emzini wendoda ngeke ngithi ephulelisile. Uma emithisile ngoba uwenza ubulwane kufuna ahambe afika ahlawule ageze igceke abese yayithenga leyo ngane ikhishwe ngapha ibuyiswe izongena ngapha esibongweni sakhe. Kuze nanxa iphahla nanxa yenzani kodwa kuthola ukuthi akukho umdonsiswane wezidalo. Ngoba makunjalo kuyizeleze ukuphakamisa ingubo kini kanti wena ngokomsamo uphilonga ekhako mama. Uyothi ngelanga engabe lo msebenzi niyawenza wokwembula ingubo kube amaviyo amabili wena wabona inkomo yomqhoyisi umthimba nekhetho abanye bedayilala abanye badayifuke. Ngoba ubangwa ilezi idalo nalenhlahla yakho ke kuzohamba hambe uhuquzele. Ukuzalwa kwembethe kuyinhlahla. Kodwa lenhlahla kudinga ukuba ilungiswe. Ngoba isikhathi esiningi umuntu ozalwa wembethe akathi nje zalo ehlupheke. Kuhamba abantu abadala mayesakhulu umntwana bekhombise ukuba lo mntwana kukhulu into ahamba nayo. Mhlembe sezi izibonelo thothi ezinto eziningi into zakhe ziyashesha nezivuleka kalula. Kwanaye aphatha imali kalula uhambe isikhathi bese kuyavaleka. Ngale nkathi sesekuvaleka kuphinde kuvuleke. Kuphinde kuvaleke. Uma ke kwadlula igabeni kwesithathu ila impilo yakhe yonke manje sizovaleka sekuthaqa ngoba abantu abadala suke sebexwayisile bekhombisile ukuthi cha lo mntwana kukhona esimfumbathise khona. Kodwa ngokusweleka kwabantu abadala, ngokusweleka kweinqolobane zethu zolwazi, namhlanje umuntu uhamba acabanga ukuthi njalo kuyinhlahla yami. Omunye azathi nayi mina lokuhlaniphile ngokwemvelo. Konke lokho kuyizibusiso noma kuyizinkomba zokuzala kwembethe. Omunye maye wanikwa nje mhlambe esisela inkomo phakathi ekhaya imfuyo iyaphinda yamvuma.
kodwa kuyothi mhla uma lo muntu okuyena yena ochumisa lezi zinto omembetheyo engalungisele bese yavala. Yingakho ubona wena ozala wembethe ziyavuleka izinto zikuvume bese zithaqha. Phinda zikuvule kanjalo impilo yakho yonke khamba lezi igaba lezi ucisha ufane nomuntu obangwa izidalo ngoba nalama into zakhe mazithi ziyabumbeka zize bese ziyavaleka ziyavaleka ngoba kunalo mdonsiswano khona. Kanti la kwembatheni ke leli idlozi elinika lenhlahla lisuke likukhombisa bese lithi awu akabongi bese livamba. Ngakho ukuzalwa kwembethe abantu abami akulonishwa. Kodwa ishwa ukuthi wena uzale wembethe wasuhlala nje. Wangafuna ukwazi umlando wokuzalwa kwakho, wangafuna ukusukuma ulungise. Ngeke ngikhulume lapha ngithi uma umuntu ekuhlolele ethi uzalwa wembethe, akakutshela okokuqala ukuthi siphi lesi sidala osembethe. Okwesibili, yini le ophume nayo? Ukusiphi isigaba? Ngoba kubalekile kakhulu lokhu uqonda ngoba igaba lihlweni kathathu. Khona abazalwa begaqile la, khona abazalwa benqwambile, khona abazalwa besesikhupheni. Kwabanye kwesinye isikhathi kuyakhavela ikhanda, kwesikhathi kuyakusitheke nje umzimba wonke. Ukuzala kwembethe lokho. Ngakho kubalekile ukuthi nilungise. Yingakho kwakunale mbuzo ukuthi kufanele kube khona imbuzo yokuqala ensikazi ehlatshwayo yokuhlambulula lenhlahla kuze into zakho ivule ngoba abavedani bevale nje abantu abadala baqale bekhanyisele ngokubudedengu bomuntu nokunganaki bese uthothweni uyayiphilela uyenza. Ayikho into evele ifike kalula nje emhlabeni. Yonke into siyiphiwa abantu abadala. Ungathandaza uNkulunkulu ngicela ukuthi kodwa ukuze uJehova noma uNkulunkulu akwehlisele lona uzothuma oyisemkhulu bakho. Ngakho ke nokwembatha kuyizibusiso ezisuka kwabantu abadala. Kuyakwenzeka nje ngenza umzekelo omunye ethi mkhulu mangihamba njalo kuthiwa kunezikhwama zabantu abadala phezulu kwami. Kodwa mina lezi zikhwama angiboni angaze ngiphuphe ngembi umuthi, akaze ngiphuphe mhlambe ngisephehlweni kodwa kuthiwa kunezikhwama zokwelapha. Lalela ke mntanami, makhulunywa ngesikhwama akukhulunywa ngalokho. Akukhulunywa ngalokho. Kepha kukhulunywa ngomoya oyisiphiwo sokwenza izinto zenzeke. Kuyakwenzeka mhlambe lezi zikhwama lezi kwakumkhulu wakho ezinyanga owayethi njalo mayilapha abantu bembonge ngenkomo. Imfuyo yakhe yande kakhulu. Uma ibuyisa leso sibusiso sasilesa simlethele inkomo, vele uzosibuyisa ngazo lezi zikhwama ukufuna uyihlambulule. Bese uzemukela bese kuyachuma lokho nikezwe khona. Ngakho konke lokho uma ungagezile isikhwama ungasigezisa kudalela inkinga. Uthi uhamba uthakathwe ngapha uvukele izitha kanti ilesi sikhwama esidinga ukuhlanjululwa na kanjalo ukuzala kwembethe uma ngembuliwe udalela inkinga eziningi ngoba kufuna ukuqondiswa kufuna ukulungiswa ukuze inhlahla yakhe isebenze kahle. Ngakho kulabo abahlale bebuza ukuthi awumkhulu sengihluphe kakhulu kuthiwa ngizalwa wembethe, cha mntana mlungisa. Uma ulungisile ngiyakwethembisa kuba konke kuyakhanya. Yonke kuyakhanya. Ukuzalwa wembethe kuyisibusiso esiqhamuke emathongeni. Kodwa funda umlando wakho. Ngoba kwesinye isikhathi uyagijima uyowenzela ekhakonyoko. Kanti kahle wena la ekhaya komama uma wakho uhambe kukhona amacala noma kukhona izinto angazilungisile. Utholakala ukuthi kwawena abantu abadala noma bekubona kunamagama namacala phezulu kwakho kusafuna ngathi ngake kushwelezwe. Ake ngenza umzekelo. Hleze umama wakho uhambe abazali bakhe bengapholile enhlizweni ukuthi wamithele ekhaya. Lento isilonda ahambe abazali ingadlulisiwe. Wena mawufika emhlabeni bayakubona ngalapha ekhaya kodwa leyo nto inamathele kuwe. Izohamba idalela isidwaco. Izohamba idalela inkinga. Ngakho ke ngiyaququmezela ukuthi abantu bayihlola indaba yokuzala kwembethe bese beyayilungisa kodwa ngaphezulu konke eqonda umlando wakho. Uthi uyakumelaphi ekutshela ngokwembatha kodwa umlando wakho kubuya wazi. Siyathokoza.